Before sehla semakhaya ke ningilaphelanga ngusimomozo eyaphi le mbebebe yomlomo esaphi lesiqengqe yelaphi leli tshe likabhambatha nkosi yami lo muntu uyitshe likabhambatha nje ubuso bakhe mlomo onukayo nje ubuka nkosi yami lo muntu ngangithi ushaye o-taxi driver kanti isidalo sakhe mlomo wakhona ngathi izinqe kawelile ngathi amabhams kawelile emchunu sho ngobuso ngathi ibhodo lesizulu lento ngazi ufunani kumaskani nomuntu ezohlaziya ukuthi ubani ocule kahle ubani ocule kabi asimdingi nje ezohlaziyela lokho lona nobubi ngathi wasinde engozini yetekisi kusinda yena yedwa esabe lesiqengqe bafowethu aningilaphe futhi mangathi akho intombazane eqabulana nalo muntu ngabe inkosi yami iflathelwe yidlozi lo muntu nje kuma-relationship uphilela nje ukuthi kuthiwe it's over kuze enye intombazane ithi but it's over athole enye ithi it's over but ayikho umuntu ongahlalela lento muba umuntu Jesu lo muntu nje uyi-bullet proof yena self